ongakwenza nabafundi bebanga lesithathu abasezingeni elifanele. Sebenzisa isivivinyo sokufunda ngokugeleza esihlinzekelwe ukukala izinga lokufunda ngokugeleza kumfundi ngamunye. Ebangeni lesithathu, xoxa ngokugxilwe kukho ngesikhathi kufundwa ngaphambi nangasemuva kokufunda umbhalo. Kunemisebenzi emihlanu eyahlukile yokufunda ekugxilwa kuyo ebangeni lesithathu. Ukufunda ngaphandle kwamaphutha. Ubani okhulumayo? Ukhuluma kanjani? Funda ngokuveza imizwa. Funda umbhalo wenze uhla lwamagama alukhuni. Nokukhumbula okufundile. Emuva kwalokho, nika lowo nalowo mfundi ithuba lokufunda umbhalo kuzwakale eyedwa. Lalelisisa lowo nalowo mfundi, umeseke, umnike nezimpendulo. Masibuke unkosikazi Zanele Mulaba eqhuba uhlelo lokufunda ngamaqembu okulawulwayo neqembu lebanga lesithathu elihambisana nohlelo. Kulesi sifundo, umfundi ugxile ekuboneni lowo okhulumayo nokuthi ukhuluma kanjani. Bangani bami, namhlanje sizokwenza okunye okuhlukile niyezwa. Lalelani ke sizofunda indatshana encanyana kodwa ngaphambi kokuba sifunde kuleli sonto sike senza indaba ekhuluma noma indikimba yethu beyikhuluma ngemshado noma mina nezingane zakwethu. Niyezwa ngithi bangani bami? Manje ke ngifuna siyibheke le ndatshana encane niyezwa. Kukhona ubuso obuncanyana obuvela lapha niyabona lobo buso lobo. Lobo buso mawubona njalo busuke buchaza ukuthi ubani okhulumayo ufuthi ukhuluma kanjani. Shuthi njalo mawubona lobo buso uyacabanga ukuthi ubani okhulumayo futhi ukhuluma kanjani niyezwa. Asibhekeni ke isihloko sendaba. Sonke asibhekeni isihloko sendaba sibhalwe ngepeni elimnyama kakhulu. Sithi siyizimpelesi zika dadewethu. Angithi yini ongangitshela yona etshengisayo ukuthi kunomuntu okhulumayo lapho. Ubona ngani? Yebo Thandokazi? Ngegama. Sibona ngegama lomuntu. Yini enye ikhona enye lesibona ngayo lapho ukuthi ayikhona umuntu okhulumayo la. Sibona ngani isiphesihle? Impawu zokukhuluma. Ngoyimpawu zokukhuluma ngikhombele zona encwadini ngizibone. Nazo ke wenze kahle kakhulu. Yini mhlambe enye esitshengisayo ukuthi khona umuntu okhulumayo? Yebo Thandokazi? Sibona ngesibabazo. Ngesibabazo ukuthi khona into enzakalayo lapha ngithi. Niyezwa ngithi bangani bami njengoba sesixoxile ngokuthi sibona kanjani ukuthi ukhuluma bani nokuthi ukhuluma kanjani sengicela ukuthi sibheke le ndaba yethu. Kule ndaba yethu bese umfunela la kukhuluma khona umuntu. Yebo Silindile? Unomzamo. Unomzamo ngitshengisa igama elithi nomzamo nazo ke omunye uthini? Yebo Mabuza? Umama. Umama kuhle kakhulu. Nobani futhi omunye khona omunye? Asithi uqala qalaza. Yebo Silindile? Umfowethu. Umfowethu. Nobani? Khona lo munye wokugcina asithi nikubheka. Yebo Mthethwa? Ubaba. Ubaba. Nenze kahle kakhulu. Anishayeleni izandla. Ngiyabonga kakhulu. Lalelani. Okusho ukuthi la sinani sinabantu abakhona abasendabeni. Ngiyezwakala ngithi? Yebo. Ubani lo sendabeni sinobani? Umama, udadewabo, ubaba, umfowabo. Khona nalo igama lomuntu bathe ubani? Unomzamo. Angithi kunabalingisi abasemqoka abakhulumayo kule ndaba le esizofunda ngabo. Kuyezwakala ngithi? Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Sesizofunda ke sizoqala sifunde khona manje. Yabona manje sengizocela ukuthi sonke sifunde ngabuthule. Uzothula uyisifundele yonke le ndaba le. Uzothi masiqedile ukufunda indaba ngizonipha nje imizuzwana. Uzothi masesiqedile ukufunda indaba bese siyaphinda futhi siyafunda ngamunye ngamunye. Niyezwa ngithi? Sesingafunda ke buthule.
asifundeni isihloko sendaba. Siyizimpelesi zikadadewethu. Qala ke Mthethwa. Udadewethu omdala uMnomzamo uwashada besilokhu sicabanga ngosuku lomshado. Okay, khona igama ungalifundanga kahle lapha eceleni kukaNomzamo awuqale phansi lelo gama. uNomzamo uyashada. Nazo asiqale phansi ke imusho wonke. Udadewethu omdala uNomzamo uyashada besilokhu sicabanga ngosuku lomshado. Silindile. Umama wethu wasinika uhlu lwezinto okumele sizenze lemani masingamuxhophi uNomzamo. Nonke kumele nenze imisebenzi yenu kusho umama. Asiphinde kokugcina sisine. Ukhombe mawufunda sokungeza ukulahleka. Umama wethu wasinika uhlu lwezinto okumele sizenze njengezelemani masingamxhophi uNomzamo. Okay. Asifunde lelo umasi. Masingamuphoxi uNomzamo. Nonke kumele nenze imisebenzi yenu kusho umama. Umfowethu omdala wavuka ekuseni kakhulu. Bantabami, ngiyabona nifunde kahle impela niyezwa. Lalelani ke nakho kubalekile okufanele sikwenze njalo nje masifunda. Ukhumbule ukuthi uma ngabe sibona lesiyasithombe sithi ubani okhulumayo futhi ukhuluma kanjani. Nawe ke mawufunda fanele ukwazi ukushintsha namaphimbo akho. Kuzwakala mangabe kukhona ibhubesi, ngeke ibhubesi litswininiza ngithi ibhubesi linezwi eliphezulu. Mangabe ubaba fanele kuzwakala iphimbo lika baba, mangabe umama kuzwakala iphimbo elipholile, mangabe umfowethu kuzwakala izwi likahle. Angithi sikhumbule ukuthi kunezimpawu zokuloba. Fanele sibheke impawu zokuloba. Makunokhefana siyaphumula, makunesibabazo siyababaza, makunongqi siyama kancane bese siyaqhubeka. Kunjalo bangani bami ngithi asiqaleni sifundeke. Ngizoqala mina ngifunda isihloko bese sihamba kanjalo njengoba besifunde ekuqaleni. Kodwa manje sesiqaphela lawo maphutha ukuthi singasakwenzi futhi angithi kulungileke. Angiqale ke ngifunda isihloko siyizimpelesi zikadadewethu. Ngelanga lomshado sagqoka imvunulo yethu ephelele. Mama kumemeza uNomzamo esekamelweni lakhe. Umama waphuthuma ukuya kombona. Mama, abangani bami angeke bakwazi ukufika emshadweni. Anginazo izimpelesi. Ubani ozongena nami etendeni? Kubuza uNomzamo. Ngiyabonga ke izingane zami nifunde kahle kakhulu niyezwa. Ngiyabonga kakhulu. Manje sizolungisa nje okuncanyana niyezwa. Thandokazi kulesa sigaba sesine mawufunda fanele siqaphele izimpawu zokuloba angithi nala kukhona isikhulumi khona sishintsha amaphimbo kanjalo angithi. Yebo sibheke la khona ungqi siyaphumula kancane noma ungabala engqondweni yakho ubale kathathu makukhona ungqi bese uyaqhubeka makukhona ukhefana mhlawumbe uzobala kabili bese uyaqhubeka ngithi. Okay bese siba nomthethwa lapha yana umfowethu wahleka ne fanele sibone lapho ukuthi silungisa kanjani. Umfowethu wahleka kunokhefana lapho ukhefana uthi siyaphumula kancane bese uthi nami angithi uyabuza fanele ufake kunosobuzo lapha ya uyakubona lokho kodwa ufunde kahle kakhulu mfana wami uyezwa.
Ngiyabonga kakhulu. Silindile sisi, ufunde kahle kakhulu, kodwa fanele ufunde ukuthi masifunda asifundi nje amagama ngathi umusho wodwa wonke. Sifanele sikwazi ukuphumuza amagama na uzokwazi ukuphefumula ngephimbo lakho kahle ngithi. Njengoba sesifundile le ndaba sayifunda kahle kangaka. Iyanisiza le ndaba ukuthi nikwazi ukuyifunda. Yebo thisha. Kungani nisho njalo? Kungani? Yebo Thandokazi. Isenza sikwazi ukuthi mesifunda seshintshe izwi lethu. Oh, kwenza ukuthi nikwazi ukushintsha amaphimbo. Omunye ngathini? Yebo Sithembiso. Isisiza ngoba mele siphumule mokunonqenqene. Fanele nikwazi ukubona izimpawu zokuloba. Ngiyabonga kakhulu.